Ilento engayithanda sesikhala too much, siyacomplaina njengoba nje comrade besenza la. Even before ngikhuluma siyacomplaina. Iphi discipline lesithula sithi silalele la kufanele siyixoxe khona siyixoxe into ukuthi sihambe siyimemeza lezi zinto la emgwaqweni no mina ngihambisani nayo ngenkathi ngikhuluma nama-comrades laphana ngiwatshela ukuthi ngajoyina umkhonto ngo-1962 ngo-1963 ngabanjwa ngidonsela umkhonto ngidonselanga into eyiningi umkhonto 10 years eRobben Island angikwazi ukuyilokhuza ukuthi ebantwini umbona nje mina uma kunenkinga khona ukhomanda nokomisari babekela ukuthi uma kunenkinga sixoxe thina sesenze lento okufuna ukupoliticize ukhulume sisho lonke into kuyabanga nje into eyiningi kubanga nini uqobo manje nokuthi umbutho kabani lo wami lo ayihambisani nami ukuthi sizela sizolungisa izinto sekunama-play card ngaphandle abhala izinto ezisikhathazile. Why sizibeke ebantwini ukuthi na asihlangene siyalwa? Angizwani-ke mina nalokho. Umkhonto ngiwuthanda kabi. Ingakho kwathi uma ngihleli ukuthi uma sengilwa nale ANC, uma ngakha iqembu ngiyolibiza ngithi liyini, bengingilibiza ngayo yonke into le, democratic, whatever. I had nothing to do naleyo nto. I have something to do nomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe wenziwe ekuqaleni wachithwa ekugcineni masifika eSouth Africa waphela nje. Mina nguvusile ngoba ngazi ukuthi yithi esiyolwa size sife sokulawa makuthiwa kuyafiwa. Kodwa siwenza manje kulesigaba sanamhlanje. Into yethu ithi asi-organize abantu sibe ne-2/3 majority. Uma sekuyithi esilwisa abantu abathathwayo bezela abazokwenza izinto ngoba kufanele kuthathe ithina ama-position ayihambisani nendlela engazi ngami nomkhonto. Ayihambisani. Sibe vocal nje phela sikhulume why? Ngoba into kufanele basiyenze ukuthi thina senze izinto kahle sibehlula abantu siwine lelizwe liphathwe yithina. Why silwa sodwa manje? Abantu baphathelane ibhamu manje. Ngale phone comrades ngicela ungakhali please. Nayi phone manje. George. Ngithena ke ngoba ngikhathazekile ngoba siphume kabi manje. Siyalwa sodwa akekho umuntu ongazi la emhlabeni. Siyalwa sodwa ekhudleni phezulu, siyalwa sodwa komama, siyalwa sodwa kwi-youth, yonke into nje. Isisiza ngani ke lonto ukuthi sithi siqhubela phambili lokuzana? Mina kangizukuyivumela bakwethu. Ngiyatholisa. Ngeke ngivumele. Ngeke ngivumele. Sonke siriske impilo yethu kubantu ababulalayo namhlanje. Ukuthi sithi thina siyaqhubeka nokwela inkululeko. Yini ke sesidonsana sodwa? Khona uma siyaphikisana, why silupha phambi kwabantu? Why singenza indlela sihlangana la sihlala khona thina-ke sixoxe lento silungise lento? Why futhi sihambe sitshelana ngiyala. Ngithe ngoba la angenze njalo. Uyabona even ilokhuzana makuthiwa kuyaprotestwa manje. Akukho right ukuthi ngasuka uprotestele iphathi yakho. Ungakahlala phansi uzosho ukuthi angiyithandi lento nale okanye lento le imbi. Sinhlekisa manje bantwini ayikho ipolitical party njengathi. Ngikushenda mbele. Ayikho yithi siyalwa kodwa sifuna ukukhula bona labantu esilwa nabo.
ngithena ngifuna ukuzokhuza lokho uma niqhubekela nokwenza nokwazi ukuthi okwenu lokho okwethu kunceda abantu ukuthi bajoyine thina sibe baningi siwine hayi kubaxosha ngisho nithunywa nilokhuzana igroup encane yamagerilla kuthiwa ngenani lapha la ku-hostile khona. Yours is to win those people, not to fight them. Iphuma kuleyo theory. Nibatrain kube yibona bazoyolwa. Ungasuku kulona kufuna bazosala betrain over. Lento kuba ngama-position singamasosha. Usola kanjani sibanibani? Mafowethu, no. What they're doing to solve. Me, I don't agree with it. Mina angithanda ukulwa, ngithanda ukuthetha, angazi. Kodwa into uma ngiyibona ukuthi iyasithukisa le. Ngizoyisho. Asiyeke nje ukuba amagagu sikhulume kakhulu, sicabanga lokho kuzosiza sifikela siyakhona. Sibe sikhulumanisana sodwa sijohana sibhede ngiyala. Uyabona ngifike e-KZN mangibuye ukuphela kwelokuza ngizoqeda lento okuthiwa yini do or die, because it's just causing a problem unnecessary. Why manje babe banegama labo labo lihlukile? It's totally wrong. And ngazi ukuthi yenza kanjani leyo nto. Actually ukuze bazibize kanjalo is because babezovikela mina lapha ngiyoboshwa nginaqala bayikamba kanjalo abakwazi manje ukuba enye unit ebizwa kuthiwa no, it's totally out of order. But ngizodila nama ngifike ekhaya manje ungabuya nje ngala elokuthi ngiyodila nayo because ayifuneki because futhi yakhiwa ngenxa yami kurong nje ukwenza izinto eziphambene esingenza ukusisiza sili. Kufuneke indlela esisebenza ngayo abantu base-South Africa basithembe, basithande, babe nethemba kithi. Hayi kube thina esihambe sibavikisa nje. Kulokho akusoze kube right. Yilokho ebekufisa ukusho ukuthi asihloniphaneni, asihloniphe umbutho. Uma sinento esifuna ukuyikhuluma asiraise at the right point, siyikhulume. Abantu abaningi abazi ukuthi ngike ngazi izinto ezingaziwa abanye abantu engingayikhulumi. Akusoze ngiyikhuluma because angifuni ukuphoxa, angifuni ukuthi kuphoxeke abantu bokukhona. Kufuneka izinto sizenze ngokuhlonipha, ngokuhloniphana, senze lento right. Kufuneke kulolu khetho uma lizokuphila lolu luzayo silithathe lelizwe. So lithatha kanjani sibanga sodwa silo sodwa? Sikhamba ngama-comrade athathu abantu ababazi bafuna ukuthi benzeni. Ngithathele nobani ubani uphuma kade ngekho yini yona leyo ngoba sifuna wonke umuntu la everybody uyayikhulunywa. Sifuna i-2/3 majority asikwazi ukubaxosha abantu. Ngithanda ngikhuluma nelezi sizwe lasamagerilla lapha ngababuza ukuthi i-training yini ithini. Uma ufika phakathi kwabantu uziphatha kanjani in terms of the training amagerilla? How do you win support? How do you recruit people and increase the figure yabantu abazola? It's not fighting with them. Ayingiphetheke kahle mina. Mina ngadila ukufa kudala ayinamhlanje. Ukuthi angikazi ngizokuba manje I don't know. Kodwa ngagila ukufa ngo-1962 ngathatha isifungo. And I'm ready to die manje makuthiwa ngife ngabantu bakithi. Hayi ukudlala ngabo, hayi ukubakhathi basabisa, hayi ukuthi abayilutho mina nginte enkulu ngoba ngatrain, no. That is not the discipline esasinikwe yona. Kulento esesibiza ngokuthi ugogo manje. Asizange nje. Ngiyacela uma kunenkinga asizixoxe kahle. Uma kunento enibona ukuthi aniboni kahle kwi-leadership, izani kwi-leadership ixoxwe.
ngaso sonke isikhathi kungenzeki izinto ezizosibuyisela emuva thina sibe siya phambili. Kubuhlungu kabi abantu balalele bezwe siyathukana. Akuyona idiscipline le kaThando. Enye nje ingazivuse ilokhuzana ilo lendala mafanele waphela abanye bethu balahlekelwa salahlekelwa abantu abarongo abanye ababengena phakathi kwethu bethi ba-right kanti bazolimaza. Ngiyacela makomrade, ake sivuse idiscipline yethu, senze izinto ngendlela, singathuli uma kukhona into wrong, si-raise properly, hhayi ngesihaba. Ilokho bekufuna ukusho bafowethu. Ingakho nje nginisile usizo ngoba bekungezele nini ukuthi ngizokhuluma. Ingakho ngithi ilolu hlobo manje osolwandile. Sivele sisukume nje social khuluma noma kanjani kukhona abantu abangaphezulu. Akwenzeki lokho. Either uyamuthi ushayisa lutho uthi ngicela ukukhuluma. Konakala. I don't think we should be too political ukuze kweqhusi ngamasosha. But that is going to be dangerous. Ngiyabonga ke bafowethu ngoba siyaqhubeka siyale kude.